Imini yeSabatha mayibe yinhle kuwo wonke ama-Afrika alalele le nkonzo ngalolu suku olukhulu lweSabatha kulomsakazo omkhulu Ukhozi. Bantwana bahle base-Afrika, ngithunywe inkosi yamaNazaretha ukuba-ke ngethule le nkonzo. Ngizocela uba sedlule encwadini kaMateyu yesihlanu. Ngizofunda ivesi le-13 bese ngiya evesini le-16. Nina niwusawoti wezwe, kepha uma usawoti udumele, koyoliswa ngani na? Awusafanele lutho, kuphela ukulahlwa ngaphandle nokunyathelwa ngabantu. Njalo akukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabantu, ukuba babone imisebenzi yenu elungileyo, badumise uYihlo wenu osezulwini. Amen. Kukhona into oyuthi mawuzalwa uzalwe nayo isenhlizweni yakho. Into efana nofuzo. Ufuzo kuyenzeka lube luhle. Kwesinye isikhathi futhi ufuzo lube lubi. Uma umuntu enza izinto ezinhle, kanti lezi zinto azenzayo ufuze umzali wakhe ngokuzenza, kuye kube yinto enhle kakhulu. Besho abazali bakhe bethi ufuze uyise nje ngalezi zinto ezinhle azenzayo. Kodwa kwesinye isikhathi kuyenzeka umuntu enza izinto ezimbi, kanti futhi ufuze umzali wakhe. Bese besha bamaziyo bethi lento ayenzayo uyise nje. Naye wayenenhliziyo embi kanje, wayebazonda abantu, wayengafuni ukuphilisana nabantu. Sonke sithi mazalwa sizalwe inhliziyo zethu zembethe ufuzo lwabazali bethu. Kwesinye isikhathi inhliziyo yembathe ijazi lenzondo, ufuze umzali wakho ngokuzonda abantu. Zonke lezi zinto ezimbi ezisenhlizweni zethu ezembethwe inhliziyo zethu, kulindeleke ukuthi mase sikholwa bese ziyaphela. Uwakhumule wonke lamajazi asemhlabeni mawusuthatha ijazi lokukholwa, usuthatha ijazi lomusa likaNkulunkulu, ijazi elimhlophe, ijazi elizoletha ubumhlophe enhlizweni yakho. Kudinga ukuthi bese uyawakhumula ke lawa asemhlabeni. Kodwa kwesinye isikhathi kuyenzeka umuntu engawakhumuli lamajazi omhlaba, kodwa ambatheleli likaNkulunkulu ngaphezulu kwawo, abe ngaphansi lawa, angabonakali, bengawaboni abantu bacabanga ukuthi wakhumulile kanti angaphansi. Kuyothi ngokuhamba kwesikhathi ebese vela lamajazi, ubona umuntu esenza izinto eziphambene nokukholwa, kanti sekuvuka lamajazi angaphansi angazange wakhumule. Kukhona abantu abaye bebe nenhliziyo embi, ekholwa umuntu kodwa inhliziyo yakhe kungabe yekholwa. Uthi mawuke waphambana naye lo muntu, noma usuthi wena mzalwana ake sihlale phansi sikhulume lento, sidlulise ngoba siyakholwa, anqabe, angafuni ukuba nikhulume lento. Inhliziyo yakhe inamagqubu. Ithi ke incwadi kaMateyu 5 verse 23, ithi uma uyonikela ebese ukhumbula uphambi kweladi, bese ukhumbula ukuthi kunomfowethu engaxabana naye, ithi shiya umnikelo wakho lapho uhambe uyolungisa lokhu ukuxabana nomfowenu kuqala, bese kuyima ubuya ukuzonikela. Ngoba mawuzonikela kanti inhliziyo yakho inamagqubu kunomfowenu owaxabana naye, kunomzalwane owaxabana naye, umnikelo wakho ngeke umukeleke. Ngoba mawuhleli namagqubu enhlizweni, akube kusakhonzeka noNkulunkulu akabe sakhonzeka, akube kusathandazeka njalo yuthi mawucabanga kuvuke lento ukuthi sixabene nomfowethu azizwani, ukuze inhliziyo yakho ikhululeke ukwazi ukukhonza uNkulunkulu ukhululekile wokudlulisa enhlizweni. Kukhona abantu okufanele sibaxolele bengaxolisanga. Uvela umxolele umuntu, ethi noma ehlangana nawe ekhumbula into ayenza kuwe, athola ukuthi wena usuyahleka, athola ukuthi usukhululekile. Uzothi maye kubona wenza lokho, enhlizweni yakhe noma engakufihla, izosho inhliziyo yakhe ithi uyakholwa lo muntu uyahleka nami, lo muntu ukhululekile ngibe ngenza into ebuhlungu kanje kuye, uyakholwa lo muntu.
ngalokho kwenza kwakho akasezukubona wena, usezobona uNkulunkulu lona omkhonzayo wena, usezobona ubukhulu balo uNkulunkulu omkhonzayo. Isho njalo lencwadi engiyifundile ithi nina niwusawoti wezwe, ithi nina niwukhanya kwezwe. Ithi ke lencwadi khanyani emhlabeni abantu babone imisebenzi yenu emihle ukuze badumise ubaba wenu osezulwini. Ayisho lencwadi ukuthi mawenza okuhle abantu bayobona wena ukuthi unomsebenzi emihle. Ithi kodwa bobona ubaba wakho osezulwini bese bemdumisa ngawe, bethi cha lo nkulunkulu kalomuntu mkhulu, uNkulunkulu okwazi ukuthobisa inhliziyo yomuntu noma ngimenze kabi. Uthi uJesu Kristu ekhuluma nabantu abakholwayo uthi nina niwusawoti wezwe. Usawoti uma ufika ufike ekudleni kudumele ukudla ebese uyangena usawoti ufika ukuyolisa ukwenze kube mnandi bese kuba netaste kade ingekho bekudumele lokhu kudla, kodwa ngokungena kaSawoti bese kuba mnandi lokhu kudla. Kodwa ke uma uSawoti uzongena kanti unenhlabathi, lo Sawoti awulungele lutho, kuzochithwa lokhu kudla, ngeke kudleke. Ingakho ke ethi khanyani ke kubantu babona imisebenzi yenu emihle bese bemkhonza ubaba wenu. Uthi thina siwukhanya lapho esifika khona, sifika kubonakala ukuthi sekufika uSawoti, sifike sibonakala ukuthi sekufika ukhanya. Uthi usiwusawoti wezwe. Uma ubheka la ezweni baningi kakhulu abantu abangakholwa, bancane abakholwayo, kodwa bebancane benjalo phakathi kwezwe bawusawoti, kuba mnandi ngenxa yabo. Bonke labantu abangakholwa uthi mawufika wena okholwayo ubafice bedumele, ubusufika wena ufike ube usawoti bese kuba mnandi mase kufike wena. Uthi mawufika wena ufice kumnyama, ubusufika uba ukukhanya bese kuyakhanya, kade bengayiboni indlela ebese ukhanyisa wena indlela ibisiyabonakala. Kodwa ke khona into embi ekhona leyo ukuthi uma ke uSawoti usulahlekelwe ubusawoti bawo, into embi kakhulu leyo. Uthi ke lo Sawoti awusafanele lutho ngaphandle kokuthi ulahlwe ngaphandle, unyathelwe ngeenyawo ngoba usenamsebenzi walutho. Inhliziyo yekholwa ayifani neyomuntu ongakholwa. Uthi uShembe uthi mina ngiyanincenga maNazaretha ngegama likaJehova inkosi, ningazenzi lukhuni izinhliziyo zenu bantwana bakasenza ngakho. Uyakwazi wena njengekholwa ukuthambisa inhliziyo yakho, uyincenge ukuthi inhliziyo yami ithamba ngoba mina ngiyikholwa, akungifanele lokhu ukuthi ngibe namagqubu noma ngabe umfowethu wangenzani, kodwa ngoba ngiyikholwa fanele inhliziyo yami ngiyincenge ngithambe, ngidlulise lento ngoba mina ngiyikholwa. Uma kushoniwe abantu ekhaya uyubabone ukuthi basenkingeni, nobe ehamba umuntu egcekeni umbone ukuthi ujabhile, ubheke phansi lo muntu, nobe ekhuluma nomunye umuntu akamemezi uyashikiza, amqhweba asondele eduze, bese befola laba bantu sebekhuluma lento abayikhulumayo ngoba bajabhile badumele la ekhaya. Kushoniwe, mhlambe kushona umama wakhona, mhlambe kushona ubaba wakhona. Uma ke sekufika amakholwa esengena amakholwa ehlabelela engena ngesango, kuye kubuye ithemba kubantu, sengena uSawoti ekudleni okudumene, ekudleni okujabhile, ebese ngena amakholwa ethi mayese ngaphakathi amakholwa esesetendeni angabi sendlini, uyathi uyezwa sekusuka umsindo, sekusuka inxoko yomsindo. Uma bethi bayabheka abantu bejabhile bedumele, lo msindo ususwa amakholwa. Kukhona osethi sengiyahamba mina ngoba khona loya, ngeke mina ngimncwabe lo, kukhona loya. Lo muntu amkhombayo athi ngeke amncwabe lo muntu ekhona, usho ubaba omdala wala ekhaya, usho umfowabo omdala walensizwe eshonile, okuyena ozokhuluma atshela umfowabo ukuthi njengamanje mfowethu sesiyakhipha sikusendlini yakho yokugcina, kodwa ngoba akakhonzi naye useyahamba yena, kusho umshumayeli okade elindiwe ukuthi afike azoduduza abantu, uthi umshumayeli sengiyahamba ngoba khona lo engingakhonzi naye. Lona ongakhonzi naye ubezothathani yakho? Uzothathani ngoba lo muntu udumele ujabhile, udinga wena ukuba umduduze, umtshele ngoNkulunkulu lo omkhonzayo wena
uma ukhonza wena uNkulunkulu mtshele ngoNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uyamfuna naye njengoba ungakhonzi naye uzombona lo nkulunkulu wakho. Isho njalo lencwadi engiyifundile ithi ke khanyani phambi kwabantu ebese abantu bebona imisebenzi yenu emihle ebese bengadumisi nina badumisa uNkulunkulu enimkhonzayo. Uma senza izinto ngoba lento yenziwa yibandla lami amaNazaretha yenza lento, angize ngayibona ezinye inkonzo senza lento. Ngiye ngibone ihlangene ezinye inkonzo zigqoka ivatho ngokuhlukahlukana bekhonza ngokuhlukana emabandleni ahlukene, kodwa uma amaNazaretha kukhona okhonza kwelinye iqembu naye egqoka ingubo emhlophe uzwe sesusa umsindo phakathi kwendlu kunomngcwabo abantu bezilile belindile belinda ukududuzwa kusuka omkhulu umsindo khona sebeduba abakhala abantu bala ekhaya bakhale ngoba bayaqala ukubona lento. Incwadi yeZaga 3 verse 3 ithi anoba nesihe nibe neqiniso ngoba isihe sidala ukuthi noma ngabe ubuzwa kushisa kanjani ngaphakathi kwakho kodwa ubani ube nesihe kubantu ngoba laba bantu basey'inkingeni. Ithi le ncwadi anoba nesihe nibe neqiniso ebese lezi zinto nizigaxa ezintanyeni zenu. Wonke umuntu athi maye kubheka asibone lesi sihe alibone leli qiniso. Kuyiqiniso ukuthi wena ngeke ukwenze lokhu kini, ngeke uvume kini kufika abantu bese benifica nizilile nina nikhulumela phansi bese bebanga umsindo egcekeni bedala inxokonxoko egcekeni. Iqiniso lithi wena ngeke uvume kube nomuntu ozokwenza leyo nto. Pho uyenzelani komunye umuzi? Uyenzelani emzini womuntu? Noma ngabe nahlukana ngokukhonza ubamba igqubu inhliziyo yakhe inamathumba awumkhulumisi ngisho ekubingelela uvumi wena kodwa uyikholwa uyanikela. Ithi incwadi kaMateyu uma uyonikela kanti kunomfowenu ongazwani naye ongakhulumisani naye lokho kunikela kwakhe akusho lutho. Lapha encwadini kaGenesis 45 le ncwadi ikhuluma ngoJosefa. uJosefa waye omunye wabantwana bakaJakobe abancane. uJosefa waye nomfowabo babe babili kuphela kunina kuyibona abancane kunabafowabo abayi10 base beshonele umama wabo bebancane. Lokhu kwase kudala ukuthi ubaba wabo abathande kakhulu abasondeze kakhulu enhlizweni yakhe. Ngelinye ilanga uyise walaba bantwana uJakobe babelusile laba badala abayi10 usethuma uJosefa uthi hamba uhambisela abafowenu ukudla. uJosefa ke wayijwayela ukuthi abe namaphupho ayizimangaliso akhomba ukuthi uNkulunkulu useduze kwakhe. Ngelinye ilanga uyaphupha ebusuku uphupha ubona izithungo eziyi12 lezi izithungo zonke bese yikhothama kwesakhe isithungo. Lento ikhombisa ukuthi uJosefa abafowabo ngelinye ilanga bayokhothama kuye bayomkhonza. Uma eseyixoxa lento uJosefa bese bephatheka kabi abafowabo. Uma yethu uJosefa abafowethu nginibone nikhothama kimi nginibone niguqa phambi kwami kubaphathe kabi lokhu. Uthe meqhamuka ke balethela ukudla bese bethi nansi inyanga yamaphupho iqhamuka asibulale bavumelane ngokuthi asimbulale bese sithi kubaba udliwe izilwane endle. Kwase qhamuka yedwa sengena umoya kaNkulunkulu uRuben esethi cha bafowethu asingambulali asingangcolisi izandla zethu ngegazi lomfowethu ongenana simthengise asimthengisele abantu abadlulayo. Kwakunabantu ababedlula labaseGibhitha base bemdayisela labantu baseGibhitha. Wathi mayefika uJosefa eGibhitha uthe ekhuleni kwakhe wayeseba umuntu omkhulu eGibhitha yayisimthanda kakhulu inkosi yaseGibhitha uFaro simenza isikhulu. Ngomunye unyaka kwase kuba nendlala phakathi kwezwe laseKenani balamba kakhulu abafowabo bakaJosefa nomndeni wakhe noyise. Wayesebathuma uyise ukuthi hambane eGibhitha niyothenga ukudla ngoba ukudla kukhona eGibhitha. Uma befika lapha bafica lesi sikhulu abangasazi. Lesi sikhulu bese befike beguqa bekhothama phambi kwaso baguqe bakhuleke bambabaze lo muntu bethi sizocela ukuthenga ukudla. uJosefa wayebabona kodwa bona babe ngamboni. Bese bezethula bethi njengoba usibona sizalwa indoda eyodwa uJakobe singabafowabo zoba siyi10 bese bethu omunye wakwethu washona
kanti omunye omncane usele ekhaya nobaba besho uBenjamin lo owumfowabo kaJosefa. Uthi kuJosefa uma ebabona abafowabo ethola ukuthi lo nomncane wakwaba akekho ebesakha iqinga ngoba ufuna ukumbona umkhumbule lo mfowabo omncane uBenjamin ebese ethi anginethembi kodwa ungathi nizinhloli ngakho ke ngizonifakela ukudla niphindele ekhaya nidle kodwa ngizobamba oyedwa kubafowenu asale la ebese nihamba nibuye nalo nomncane ukuze ngibone ukuthi niqinisile. Wayesebamba uSimiyoni esethi akasale la. Uma befika ekhaya bethi bathulula ukudla la phakathi kwamasaka abo yilelo nalelo saka kuphuma imali ebebezothenga ngayo kuphuma ukudla kuphuma imali bese bayisimangaliso lento bamangala abafowabo bakaJosefa noyise ukuthi kwenzeka kanjani siyothenga ukudla e10 zethu abantu baseGibhithe kodwa laba abantu basibuyisela imali basinike nokudla na. Sebethi ke kuyise lesi sikhulu esisinika ukudla sithe uma sesibuya sobuya nomfowethu omncane ukuze babone ukuthi asizona inhloli. Uma sebehamba sebephindele eGibhithe sebefika naye umfowabo omncane uma yebabona uJosefa kwakhe kwafika isibibithwane wafikelwa izinyembezi wabafulathela wabheka le engafuni bambone uthi ufikelwa isibibithwane ujabulela ukubona abafowabo sebephelele bonke sekuuye kuphela ongekho phakathi kwabo sebeyishumi nanye ngoba yena wayengekho phakathi kwabo wayesethi abalungiselwe idili kwasekwenziwa ukudla sehlatshwa imvu enonile wathi abaphekelwe befaka endlini ezihambi endlini ezivakashe ezibalekile base befakwa lapha endlini kwabamangalisa lokhu ukuthi sathi sisezweni lokuhamba safakwa endlini ebalekile wayesengena nabe sehlala nabe etafuleni wayesethi abaphume bonke abantu baseGibhithe. Nawe uma kuukuthi kunomuntu owenza ukuthi ningazwani nomfowenu ningakwazi ukuxolelana nomfowenu akofika lapho omkhipha khona uthi uke uphume wena phakathi kwethu ngoba umfowethu lo umzalwane wami lo engazwani naye lona engingakhulumisani naye ake uphume phakathi kwethu ngesale sodwa le ndaba yakithi siyikhulume sodwa ngoba kuyenzeka lokho abantu bexatshanisa umuntu ohamba. Uthi ke uJosefa ake niphume nina baseGibhithe wayesesala nalabo usethi ke ake ningibheke kahle base bembheka bonke uthi lalelani ke mina ngiwumfowenu uJosefa lona nathengisa ngaye base bethuka kakhulu. uJosefa ngasiphatha kanjani kahle kangaka uthi ke lalelani bafowethu ningabi ibhlungu enhlizweni zenu inhliziyo zenu ayingaphatheki kabi angithi niyabona ukuthi njengamanje niphakathi kwezitha niphakathi kwabantu bokuhamba kodwa ukudla senikutholile kwakuyiso likaNkuluNkulu wayenzela ukuthi uNkulunkulu mina ngibe phambili ningifice sengiphambili ngiyolungisa indaba yenu ukuze mhla nifika nina nifike nikuthola ukudla. Usaphila kodwa ubaba na bethi yebo uyaphila ningikhozele kubaba nithi akakhululeka ngifanga ngikhona. Uma ke sekushoniwe la ekhaya umuntu kaNkuluNkulu noma ngabe ubungizonda kanjani lo muntu omfica lapha emncwabeni wena ngoba umuntu kaNkuluNkulu wena uzoduduza wena usawoti wena uzoletha ukukhanya kumnyama la ekhaya kufiwe wena uletha ukukhanya. Uma usufikile kufanele kukhanye kufanele ke wena ufike ukhanyise ubusunganaki ukuthi khona bani mkhanyisele naye ngoba naye uyakudinga ukukhanya nawe ushonelwe ngoba lokho esikwenzayo maNazaretha abantu ababuki thina babuka uShembe baye bethi kushuthi imfundiso kaShembe kushuthi amaNazaretha afundisa ukuthi noma ngabe kufiwe wona mayeficana kade akhonza ngokuhlukana kufanele kudutshwe kubangwe umsindo yaze yayimbi imfundiso kodwa engikwaziyo uShembe uthi ningahlali ngokucabana kana amaNazaretha nizolahlwa uJehova akabafuna abantu abahlukanayo akabafuna abantu abaxabanayo. Uthi uShembe ngiyanincenga amaNazaretha ngegama likaJehova inkosi ningazenzi lukhuni inhliziyo zenu bantwana bakasenza ngakhona phole yakho inhliziyo uma ilukhuni kangaka ingaxoli lokhu lo muntu akwenza khona kungaphi kwalokho kwenziwa abafowabo kaJosefa kuJosefa kungaphi kwakho ngabe lokhu akwenza lo muntu kuwe kukhulu kunalokho kwenziwa abafowabo kaJosefa ukuthi bamthengise bemdayisele izitha bemhlukanise noyise
bamhlukanise nomfowabo omncane ngoba uJoseph akazange bathethise icala wabaxolela bengaxolisile wathi bafowethu kwakuyisu likaNkulunkulu. Umuntu omnyama wayengalutho kodwa ngoShembe waba utho. Nani ke eManazaretha ake nifunde ukuthi manifika phakathi kwabantu nifike nikhombise ubukhulu bukaShembe ukuze abantu babone imisebenzi kayise wenu enimkhonzayo. Ikhanyani ukuze abantu babone imisebenzi yenu emihle ebese bedumisa lo nkulunkulu enimkhonzayo. Sengiyabonga abantwana abahle base-Afrika. Inkosi ibusiseni kuzwile. Amen. Uthi ke kodwa lalelani ke bafowethu ningaphatheki kabi. Kwakuyisu likaNkulunkulu ukuze mhla sekunendlala ekhaya nifike nikuthola ukudla. Sengiyabonga abantwana abahle base-Afrika. Inkosi ibusiseni kuzwile. Amen.